kwangena. Sithi sathe kwangena. Babuza abantu abangazilutho ukuthi inani engakanani. Base sithi kunendoda. Ayafufa kwehlazo. Lazo wasithengela uNkulunkulu. Sasisisha. Singaphandle komusa. Kodwa senzela inceba. Senzela umusa. NgoKristu Jesu. Sethu abafana bonke. Ukuze abaphilayo bangaphileli. Baphilele abafanayo. Somebody shout hallelujah. Jesus. Bezu indaba esenza ukuthi nezifo engahlali. Hayi ngoba singeke singene kithi sisabe inani. Athula manje nina. Hey. Bezu ukuthi noma ungasebenzi kodwa ungabonakali. Ukusebenza ungasebenzi kufike late. Kodwa ukuthenga kwafika kuqala. Jesus. Nathula manje. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Mana ngikhethe ephara ngikhethe. iTV ephara ifika igoqwe ngoblanket. TV ephara ifika igoqwe ngoblanket. Ingenayo imanual. Jesus. Ingaziwi nakhona. Bese beyisho ngokuncane kwenhliziyo zabo. Bathatha into ebizayo. Umuntu bese yashintshwa. Yenziwe inani eliphansi. Sathane wenze njalo kubantu emhlabeni. Jesus. Usathane uzama ukwehlisa leliyanani. Esathengwa ngale eKalvari. Jesus. Ensimini esalandwa ngale nsimi yase-Eden singaphansi. Salandwa safaka ngaphakathi. Kwakhona ushawa indebe u39 zavuza. Wafuza igazi waseyathwalisa ufavalo. Kwakhona engenzanga lutho wafela ngamathi wathuka. Usathane vele abone lelo nani athi ngeke kwazi ukwenza njani abantu. Ngeke kwazi ukufikelela kubona ukuze kodwa ngibasuse nanini benze babe cheap. Ngizokwenza ukuthi bakhohle ukuthi bathengwa ngamalini. Bese ngenza into yodwa bese ngizothini bese ngibalethela izinto ezishibhile ukuze bakhohle ukuthi bona bayizinto ezibizayo. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Abantu baphila ngento ezishibhile sebekhohliwe wengane zakwethu ukuthi kunenani esathengwa ngalo. Inani no ayikho imali angenza ukuthi obani abantu ayikho imali engasithenga engalinganisa nenani esathengwa ngalo ngoba ake yona ngikhona ngizokhoshwa mahande ngiyabahande ngizokhothisa Hallelujah. manje ufuna usathane abantu baphile impilo yokuzama bekhohle ukubuyela kwiprice. Uma sikholwa uJesu sisuke sabantu ababuyela kwiprice. Si acknowledge the price. Hallelujah. Ayakhokhwe ezulwini. Kwaba yonke into ezulwini kwaba worship. Yes Lord. Kwaba yonke into athi uNkulunkulu asibande meeting. Kwaba lento ethiwe bana ekhipha la. Ayikhipha la ngekhipha ukuze kuhlekele abantu. Ngothokoza mahande. Ngiyabonga ukosika. Wasebathi bawaship ama-elder nengelo sothi maningi. Manje kuba ngisho worship. Kwanza kuba nomhlangano sabenza boardroom. Let's go to the boardroom because I have a special meeting. I'm sorry.